uzokwazi ukuthi ungikwazi ukungixolela ngoba ngikulethela kule show phela ngikulethela le show kahle kahle ngoba ngizofuna ukuxolela ngizoxolisa ngizoconfessa bese ngiyaxolisa. Wena makuthiwa wena useyicathulweni zami wena bungakwazi wena ukungixolela. Noma phela ungazongixolele manje kodwa ngicabanga mhlawumbe uzothatha isikhathi kodwa ufine inhliziyo yakho ukuthi ukwazi ukungixolela. Kanjani? Sekuthiwa khona ngiyathanda ke kanjani? Ngidla nawe isitshene esisodwa. Ngilala nawe empedeni oyi1, ngimbatha nawe ingubo. Kanti wena uyazi ukuthi mangekho mina uyazi wena ukuthi uyahamba ekubabala ubanzi. Mina mawungibona ngibuya ngixoxela ukuthi babala ubanzi ade senze ukuthi wena uyazi nje ukuthi cha. Uyazi ukuthi nawe uzophinda uyoyenza lonto. Welcome back mbukeli we-Black Life TV on another beautiful episode of Izinkinga Zomndeni with myself Mlangeni Magasela. Sisakhona-ke khona la komashu simenyiwe kwenye imindeni bathe asizovela ukuze kube khona izinto esiyilungisayo. So niyazi-ke kumsebenzi wethu-ke lo futhi kuyintokozo sikwenza nje with pleasure. Yabo nje lapho-ke with pleasure. Sawubona bhuti unjani? Ngiyaphila siswami unjani? Ngiyaphila. Njengoba usuzwile Mlangeni Magasela from Black Life TV. Thabo lo khulumayo wakaphakula isibongo. Yebo. Okay Thabo ngicela ukuthi uthathe ubingelele umbukeli bese uhlala phezulu kodaba ukuthi usibhalele ufisa sikusize ngani. Sanibonani babukele emakhaya njengoba bese ngishilo ukuthi uThabo lo khulumayo wakaphakula isibongo. Nginenkinga lana kunento esingihlupha isikhathi eside la and ngiyayibona ukuthi ngathi manje it's getting out of hand. So usinosisi la usisi wami ulotsholiwe umnyeni wakhe. So ulotsholiwe umnyeni wakhe mina nomnyeni wakhe kunento esiyenzayo. While usisi wami ehambele emsebenzini mina nomnyeni wakhe siyasala siyitike ngocansi. And lento esiyenzeke isikhathi sesiside so manje ngoba ngifikela kwi-show ngidinga ukuthi ngizoconfessa kusisi wami. Hayi wena Thabo. Yeah. Ngiqale nini ukwenza lezi zinto zokuganga nomyeni ngasisi wakho nosibari wakho? Sibari njengoba ngisho nje ngithi sekunesikhathi. Uba waqala nje ukwenza ukuthi mina I want you and because kuba khona phela umsunguli ukukhuluma iqiniso nje ngilikhulume nje lihle imini engaqala. Kanjani mfowabo lokho usibari wakho? Njengoba ngisho nje lento inkinga kakhulu. So unino sisi wakho nizalo mama oyedwa baba oyedwa kumkanjani? Sizalo mama oyedwa nosisi wami ngoba sisi wami omdala sizalo mama oyedwa naye sibizana ngomntasi. Uhlala naye sisi wakho? Uhlala naye endlini. Emzini kaba? Emzini kamama. So usibari uhlala nani emzini kama wakho? Yes uhlala nathi usibari. Uyasebenza usibari kodwa? Yebo uyasebenza usibari. Nje uyawuthola ama-past job ayana mayathola phakathi sethe esiningi nje bekhona ila sithola khona ithuba ukuthi sikwazi senze into eyizoba u2. Okay senihlale mhlambe for isikhathi esinganani ndawonye nobathathu? So bathathu ngicabanga ukuthi ku 3 years. 3 years. Ngicabanga ukuthi ku 3 years. Yeah, ku 3 years. So wena uyamthanda manje usibari? Engathi phela imizwa yakhuphuka for usibari ngakho ngithi ngeke ngathi sikuthanda ukuthi kwenzakale ngenye indlela so ngakho ngifuna ukuzoconfessa kusisi wami ukuthi nansi into. Yikho aze ngifuna indaba ngikubuza ukuthi yena uyamthanda yini because njengoba uthi uzoconfessa kukabili bese isikhathi uyaconfessa ngoba ufuna ukuyiyeka lento osukhathele iyona ngoba ubona ubuwrong bayo. Kwesi isikhathi uyaconfessa ngoba ufuna ukutshela lo ukuthi hayi phuma manje endleleni sekukhona mina. Wayi kahle ngibona ngathi kukhona ubuwrong bayo kulento engiyenzayo. Yes ngakho ngicela uzoconfessa yona ukuthi nansi intobo. So usufuna ukuyiyeka? Yeah ngifuna ukuyiyeka kahle. Umtshelile kodwa usibari ke menixoxa ukuthi cha lento esenzayo sefanele siyeke. Angizange ngimtshela ngizange ngikhulume naye. Ngithe khona ngicela ngikhulume naye, ngicela ngikhulume naye usisi wami kuqala ngizwe ukuthi uzoreact kanjani then usibahle siyobona simenglisha kanjani. Kodwa Chomi ngibona ukuthi kufair ukuthi umuntu osukwenza naye into uqala umtshela ukuthi ngicabanga lento esenzayo njengomuntu futhi owayiqala. Yeah. Kodwa nami nje ngiyak-advise yabo but vele sekukanje ukuthi angathi esahleli ngoba phela kuzongiphoqa ukuthi sibe nayo usibari. Yes. Sizomdinga usisi wakho lozo hlambuluka kuyena and also sibe naye futhi usibari simveze. Uyacabanga yena mhlawumbe lento ifihlile akaziwa nje ewalobola umuntu osifazane kusho ukuthi kahle umuntu straight. So manje wena wasuyamsukela. Kusho wena kodwa ngizoshiya ukuthi wena waqala njalo impela indaba injalo. So musukwenza lokho
yena kusho ukuthi naye waseya enjoya. asazi-ke mina angifuni ukungena yonke into sicela ukuzwa ngayo. Yebo. Yabo. Thank you so much for usithemba Black Life TV sokwazi ukuthi senze ubumbane emndenini ingabi khona imfihlo engenza futhi ukuthi ngilanga mayiqhamuka livele kubhidli kumndeni. So I think ikusa early noma seku late for 3 years. So nitheni niqale nokwenza lento? It's more than 2 years kodwa nje sibaru kusena 3 ehlala ekhaya kodwa nje sinesikhathi impela iqhubeka lento sinesikhathi. Wathi ngena nje wabona indoda wena. Ayazi phela inkanuko yeyitabani. Hayi, angafaka ngazi lutho. Ngeke ngifaka uThabo. Njengoba izela ke mbukelo Black Life TV uThabo bekudaba lakhe ethi ucela simsize ufuna ukuhlambuluka kusisi wakhe ngoba unemizwa ya sibari olobolile usisi wakhe abalamana naye eswini. So njengamanje into ayifisayo ukuthi ufuna ukuthi ayiyeke lento ngoba uyabona uburongo bayo but ukuze ayiyeke ufuna ukuthi atshele usisi wakhe iqiniso. Asazi ukuthi kuyozala nkomoni sozwa ngayo ubhuti mesefikile nayo usisi ukuthi ngempela bewumndeni bazokwazi baphinde bona baba umndeni oright baphinde bakwazi ukuthandana baze bashade or isizophela kanjalo ngenxa lesi sigaxa sesenzakalile. Uyazi ke nawe mbukelo Black Life TV ngeke ngithi igaxa obindaba ezinkulu ekunzima ukuthi uyikhiphe kodwa mususikhiphile uvela ubone ukuthi yazi ngizizwa ngingcono kakhulu njengamanje. Asenzeni kanje azama ukuthola udadewabo abe khona la ayizwele yena echaza udaba lakhe uThabo phambi kwasisi wakhe ukuthi kwenzakalani ngempela ufuna ukuthi kwenzakaleni going forward. Mimlangeni Makasela asambe solanda udadewabo kaThabo and then siza ukuthi uzothini uzolithatha kanjani lo daba asambeni. Welcome back mbukelo Black Life TV on a beautiful episode at Izinkinga Zomndeni with myself Mlangeni Makasela. Njengoba sibiziwe ke simenye uThabo waselibeka udaba lakhe ukuthi khona afuna ukuthi akubeke ithebeni kusisi wakhe sibone ukuthi uzokuthatha kanjani lolu daba ngokukhulu kuyithoba nothando futhi ngicela ukuthatha lethuba ngibingelele sisi wami unjani? Niyaphila sisinene njani? Ngiyaphila. Ngicela ukuthatha lethuba ubingelele umbukelo Black Life TV uthi sawubona nje bese uyazisho ukuthi uba then we'll take it from there. Ngiyabingelela ababukeli bami Black Life. Igama lami ngiwuphilile. Ezingilana. Sazi sizathu ukuthi why ngibe la. Thabo nangu usisi wakho uthi uphilile usekhona uyena usisi wakho? Yebo yena sisi. Okay. Cela umtshele yonke into ungitshela yona engakafiki. Oh okay. Mtama sisi wami kunento la engikubizele yona la ka Black Life. Because ngibonile ukuthi abantu abaningi bayakwazi ukusizakala so ngase ngithi nami le nkinga enginayo ake ngibize bona ukuze bazongixazulela. Okay la sisi wami kunento engihluphayo la Mtama ngiyazi uzokuphatha kabuhlungu but kodwa igcina usuku kumele ngilishile because nami iyangidla ngaphakathi. So kunento eyenzakalayo la mina nobaba kaLubanzi umyeni wakho kunento esiyenzayo and esiyenze sesithi ake ngiyibeke nje icacisile ngathi mina naye siyalala kahle. Ziningi phela indlela zokulala kanjani? Angi-understand ukuthi niyalala. Mina nobaba kaLubanzi siyalala ezini la ukwenza ucansi. While wangekho esemsebenzini mina naye siyasala sitike ngenkonzo yasekamereni. Hayi thani uyadlala ukwazi ukuthi ngaba ubaba Lubanzi kanjani? Njengoba bese ngishilo nje iyona into engilethelana ukuthi ngizokwazi ukuthi ngizokutshela Ntakama. Kubo bonke wena wakhetha ubaba kaLubanzi ngoba nakhene njani? Hleze ngikhuluma nawe nje ngikuxoxela ngobaba Lubanzi wena anti usukungifake kanjani? Akunjalo kodwa nje angazi nami sizoyichaza ngethini sisi wami angazi ngempela ngichaza thini kodwa into nje esiyenzakalayo for isikhathi. Angithi ungibizele la ukuthi uzongichazela. Umuntu wena ukwazi ukungichazela uchaza ukuthi uthi akwazi ukungichazela. Why uzochuza indoda yami emaningi ngamadoda? Hleze ungichazela ngamadoda akho kanti usukuchaza le yami indoda. Nkanuko ngizoyibeka ngithi inkanuko sisi wami ngizoyibeka ngithi inkanuko nje kahle. Okushuthi wena ukahlahle wena ufela mina umona njengosisi wakho. Akwazi ukuthi ungenza into efana nale kusisi wakho. Akunjalo sisi wami ucela ufane uthole indlela ukuthi ungixolele enhlizweni yakho. Iyona into engiyizele la kwishow uzocela uxolo kuwena. Ngithola indlela yokuthi ngikuxolele.
Wena kulula kuwena ukuthi usho njalo. Kumnandi kuwena. Uyawazi ama-feelings wami ngoba ngithanda nobaba kaLubanzi. Uyangicabangela mina njengosisi wakho. Mina ngikuthathe kanjani njengosisi wami? Shothi mina hleze ngixoxa kuwena, ngiyaxoxa nawe, wena uyasho nje ngaphakathi. Kuthi awukuba uyazi lo muntu amxoxelayo uyena umuntu wami-ke. Uzokwazi ukuthi ungikwazi ukungixolela ngoba ngikulethela kule show phela. Ngikulethela le show kahle hle ngoba ngizofuna ukuxolela, ngizoxolisa, ngizoconfessa bese ngiyaxolisa. Wena makuthiwa wena useyicathulweni zami, wena bungakwazi wena ukungixolela. Noma phela ungaze uzongixolele manje kodwa ngicabanga mhlawumbe uzothatha isikhathi kodwa ufine inhliziyo yakho ukuthi ukwazi ukungixolela. Kanjani? Sekuthiwa khona ngiyathanda-ke kanjani? Ngidla nawe isitshene esisodwa. Ngilala nawe empedeni oyi-1, ngimbatha nawe ingubo. Kanti wena uyazi ukuthi uma ngekho mina uyazi wena ukuthi uyahamba kubaba Lubanzi. Mina uma ungibona ngibuya ngixoxela ukuthi baba Lubanzi ade senze ukuthi wena uyazi nje ukuthi cha. Uyazi ukuthi nawe uzophinde uyoyenza lonto. Ngoba phela baningi abantu ongajola nabo, wayithuzo wami. Wambone njani yena lo wami? Wakuchaza ngani lo wami? Into nje evele iyenzeka mntaka manje, into evele iyenzeka kodwa manje isesingihluphayo siloku iphinde iqhubeka yenze. Ngakho singizela kule show ukuthi ngisicela abantu ukuthi ngiconfess ukuze ukwazi ukuthi kudlule. Hayi angazi ngizozwa ngobaba Lubanzi mina. Ngeke ngizwe ngawo. Yena umela ngichazele oba ngijola naye. Lubanzi, ngiyaxolisa ukuthi uzoludaba andwaluzwa ngalesi sikhathi khona nomuntu ongamazi phambi kwakho. But ujwayele vele ukumxoxela uThabo ubhuti wakho injani nje ubudlelwane beni mhlawumbe? Bu-right, ngiyamxoxela yonke into because ngiyamthemba njengobhuti wami. Ubased yonke into ufana yonke into noma ngiphatheke kabi yena umuntu engikwazi ukuthi ngikhulume naye. But ngoba esesho kanje mina ukunika esinye isithombe. Senzana nesikhathi singanani nobaba kaLubanzi? It's been 8 years now. Yo. Wasehamba ovela ekhaya. Wahamba ovela ekhaya. Okunye okusho uThabo uye wathi yena nihlala nonke endlini eyodwa kodikini. Yeah. Is it true? Yebo. Yindaba ubaba Lubanzi engahlali kubo noma mhlawumbe if ungangichazela izathu zokuthi angabe kwi-space sakhe azabe kwi-space sakho. Ubaba Lubanzi saxoxa naye. Savumelana ukuthi kumele ezohlala nathi. Enzela umsebenzi. Oh. Because kuseduze uma egibelela ngasendlini emsebenzini wenzela i-transport. Kubo kukude kakhulu. Kukude kubo. Okay. So senihlala endaweni isikhathi singanani? Sesihlala endaweni isikhathi it's been 8 years but ukuhlala simuve sihlala endaweni it's 5 years now. 5 years. Yeah. Okay. Methe ubhuti 3 years. Yes, 3 years into yenzeka manje. Oh 3 years yenzeka hayi isikhathi ahlala ngaso kimi. 3 years yenzeka lento. How do you feel about all this? Yes. I'm sorry. Iyayikholwa kodwa noma umthemba kanganani ubaba kaLubanzi minjani ubudlelwane bakho naye khona ama signs ukuthi ngathi uGayi unokuchitha khona la jabuliseka khona? Angikaze ngamsola because everything ayenza ukuthi ngisuspect ukuthi ngenza into kanje. Uyinhlobo nje na umuntu wesilisa indoda noma nje umuntu wesilisa nje opolite like angakwazi ukuthi aphinda alale nomunye umuntu wesilisa? Have you ever like suspected into kanjalo? Angikaze ngoba ngichaza namanje angikaze ezenza izinto like engeke eyisolisayo ukuthi engajola nomunye umuntu wesilisa. But sometimes ngithi siyalala embedeni ngithi ngiyamthinta. Sometimes athi ayi mama ngiright ngikhathele. Ngi-understand ukuthi okay ukhathele ubuye emsebenzini. Ngingabe ngimzibe kanjalo. Kodwa akufike emqondweni wami ukuthi engalala nomuntu wasekhaya. Mfethu. Akufike emqondweni wami. Kulesi sikhathi eside sesithandanile nawe uyangifihlela. Why yena engangitshela ngizengitshela umuntu. So bhuti wakho he's gay. Okay, angithi Thabo. Yebo kunjalo. So you've been dating guys your whole life. Yebo kunjalo. And uyabaza abantu bakho Thabo? Ngiyabazi. Ama-type akhe kanjani? Ayakuyena ubaba Lubanzi. Awukazi unaki. Unayi type noma nje? Yeah, noma ikephi. Right. Ngiyachaza ngithini sisi wami
No, i-type ngingayichaza ngithi nginayo i-type because i-type yami pele icishe iyele kuyena ubaba kaLubani, so ingakho kusho ukuthi ngakwazi ukuthi ngibe attractive kuyena. Ukutshelile ukuthi uyena ngithi umsunguli walo yonke leyo esikuyona manje. Ushilo. Uchazelile. Awuchazelile. Uma ucabanga ubaba Lubanzi mesimbiza abe lana yaphinda kuvume lokho uzokuthatha kanjani lokho? I-relationship yakhe izobukeka kanjani nje going forward? Angazi uyichaza kanjani because lesi simo engikusona njengamanje angikwazi nanokuyichaza ukuthi ngikanjani. Kwanaye angazi ukuthi mase kuthiwa ufika la ngizofila kanjani because angazi namanje angazi. Sorry. Uzwana siswakho menje Nkosi yami. To be honest, siswami vele ngebe ngi-expectile ukuthi uzofila kanje but kungiphatha kabuhlungu ingakho ngibhalele le show because nami sekusisithi isikhathi ngiloko engidla, so sengifuna ukuthi manje kuphele le straight. Sizombiza makaLubanzi baba Lubanzi. uLubanzi uneminyaka mingaki? Lubanzi una 3 years. Lubanzi kuphela. Khona umuntu. Mncane unabaningi lo muntu. Amanda. Yena. Na 1 year. Okay. Yo. Kunzima kodwa ke akukho ngalungiseki mina ngokuthemba kwami nginalo lelo themba. Let's hope ukuthi baba Lubanzi ngaliphika udaba mhlawumbe uzovela abe honest bese asichazela izathu zakhe zokuthi abe kanjalo. Because kuyacaca ukuthi khona ongashaya amanzi wena mole buhleli nje endlini umthemba ukuthi uhleli nomfowenu kanti cha sekhona okukhulu okwenzakalayo just bakhonzene yabo. Mina I think ku right kwakona ukwazi iqiniso. Hayi nami ngiyadinga iqiniso lona lizongikhulula. Okay. I love that. Njengoba izwela ke mbukelo eBacklight TV echaza ke uma Lubanzi ukuthi lento imehle ngenhla akazi nokuthi akhophe kanjani aka understand ukuthi yenzeka kanjani nokuthi kuzokwenzakalani ku relationship yakhe with ufiance yakhe going forward. But mina njengoba niyazi ke Blacklight TV teams we always make sure ukuthi bonke abantu abayiphathe inkulumo siyisithanda ukuthi babe khona, more especially if it's possible for us ukuthi sibathole. Asithathe leli thuba zama ukuthola ubaba Lubanzi aze la azoyikhulumela yena abone mhlawumbe idamage aseyenzile emndenini awufice urighting anza ndawonye ngesana babazali wase yafika yena wathi uzowenza ubuhlobo obuhle emva kwalokho wase watrapeka is it a trap kuyena ubhuti omncane udadewabo kaMakaLubanzi uzolungisa kanjani lolu daba njengenhloko kodwa ngiyamthemba ke ake sithathe leli thuba sambe somlanda sibuye naye asimlande. Bathi ziyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunino zamo gembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlacklife Traditional Pharmacy uthole ibhodlela lihamba neswasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka i-order namhlanje ku 062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka i-order noma ngabe kuphi magumba manomhlaba. Blacklife Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukelo weBlacklife TV usikhathi sesithi inkinga zomndeni with myself Mlangeni uMagasela. Sikwazile ukuthi simthole ubaba kaLubanzi kwaba umusa kaNkulunkulu impela usekhona ke la ekhaya sizothatha ithuba siphinde simbingelele eqala sawubona unjani baba? Yebo uyaphila njani? Ngiyaphila. Yebo cela uthathe leli thuba ubingelele nje ubikelo weBlacklife TV bese uyasho ukuthi ubaba kaba. Ngibingelele ubabukeli baka Blacklife TV. Igama uNkosi ubaba kaLubanzi uyuma wakhe lona enginayo leduze wami. Okay baba siyakwamukela nathi. Yes sicela nje ukhuleke uThabo vele uyamaza ngithi. Ngiyamazi. Okay ubaba Lubanzi nithandana nini isikhathi singanani sithanda isikhathi singanani noma Lubanzi? It is
8 years. 8 years Wow, ngesikhathi beautiful. 8 years mangaphosisi ya. Nice, eh? Yeah. Wakuthiwa wafika wahamba ucela ubuhlobo obuhle lapha nakhona futhi. Impela. Okay, yeah, yes. Yeah, Sorry to disturb. Isizathu nesenza ukuthi ngibe khona ngala ukuthi ngizama awamatoho ngiqhubeke la ngathi ngicine khona for ukuyovela ekhaya kubo. Yeah. Sengiye ngaye sengiyile ekhaya ngavela ngokuthi ke akakapheleli. Oh, okay. Manje. Base bebafaka nodaba lokuthi uhlala nabo. Yebo, asisonke nje ekhaya kubo ngokuhlala nginabo. Oh, wena wakephi ekhaya uphuma kephi? Mina ekhaya kusenkandla. Okay. Kusenkandla ekhaya. Siyabonga. Yeah. Uqale nini ukuhlala nawo umndeni? Sisiminyaka sina 5 years. Very good. Yazi ukuthi kuthiwa abantu besilisa bekho good with ama-dates ezinto like ukuthi yena isikhathi esingakanani. Ukuthi nathandana nini? Kuthiwa abantu besilisa abanaki leyo nto abazi nokuthi bathandana nini. Yeah. So I love that. It shows ukuthi committed ngempela kulo budlelwano nabo noma ngalubanzi. Yeah. Okay, angangimoshi isikhathi ke baba Lubanzi, angithatha lethuba ngilinikeze intambo ngiphose kuwena Thabo Brown. And please chazele baba Lubanzi ukuthi yini enza ukuthi ubhale la Black Life ufuna sikusize ngani ngabo. Baba Lubanzi la ngibhalela ka Black Life ngoba manje lento le siyenza mina nawe cabanga ukuthi sifike egcina usifele sizama ukusiyeke. Kase ngibhalela Black Life ngabiza usisi wami Malubanzi ukuthi ngimtshela ukuthi mina nawe soba u2 siyalala. Ilokho baba Lubanzi ade ufuna ukuzokusho uThabo kuyiqinisela kangakanani? Kuyangimangaza mina akuselona iqiniso lelo. Angikwangaya akuselona iqiniso. Awukwazi phela baba Lubanzi ukuthi ungayiphika mina into engikutshela yona ukuthi mina nawe soba u2 siyayenza bese sengifike kwishow mase uyayiphika. Because ngiyafuna manje ngifuna usithole isisombululo sokuthi siphuma kanjani kulento le. Bengeke uzokwazi ukuthi kwenzeke lokho ekubene khona nangimalubanzi kanjani nje kodwa sisonke bengeke uzokwenzeke lokho. Mhlambe angazi ukuthi yini kahle isizathu okuyisona ukuthi ucabange ukuthi ukhulume into ekanjena phambi kwama wengane. Lento iyangimangaza kakhulu. Angithi phela ngoba ngiyikhuluma nje ngoba mina isiyangidla sengiyabona urong wami. So engakho ngize la kwishow kahle kahle uzosho ukuthi ngicela usizo lokuthi bakwazi ukungisiza ukuthi lento siqala ukuchazela ukuthi siyayeka kahle kahle because nami ngiyayibona ukuthi isiro and sesiyenze for isikhathi eside. Ngiyakuzwa khona ukuthi into eyenza ukuthi uze la ka Black Life TV. Kodwa manje mina angikwazi lokho futhi akulula ukuthi ngithi ngizovuma lokho. Awukwazi ikho ungakuvuma. Angikwazi. Awumhaleli nje awukazi kube khona izinto ozenzayo kuyena uThabo. Nakancane nje akukazi. Awubathanda abantu besilisa at all. Akazi kwenzeka. Akaze kwenzeke. Shothi mina kahle ngiyahlanya. Mina engihlanyayo shothi kahle kahle la. Mina shothi sengihlanyayo kahle kahle la. Sangamele ngisukele indaba engangibiza usisi wami ngimsukele ngibiza abantu bakwa Black Life. Kusho kahle kahle ngikuthi mina kusho mina enkulayo kahle kahle. Ngoba ngiyasho ukuthi mina nawe siyalenza ucansi. Lapho angeke ngize ngasi mina mhlambe kungenzeka mhlambe okunye njengoba uMalubanzi nje ngihlala la ekhaya kinani mhlambe enye indlela ukuthi wena sokukhona lento le ofisa ukusixabanisa ngayo naye nokuthi mhlambe mina ngikhona la ekhaya egcikeni ufuna ukuxoxa. Kodwa ke baba Lubanzi ukona konke sengaxabanisa kona sengaxabanisa ngendaba ebucayi kangaka. Ngoba phela ibucayi le ndaba. Hayi kusho ukuthi ufuna ukushaya uvalo. Kusho ukuthi wena umthando Malubanzi. Kusho ukuthi phela baba Lubanzi usho njalo yini? No mina ngiyakukholwa ke baba Lubanzi. Kodwa ke ngicela ukubuza ke mina ukuthi njengoba umuntu ohleze esebenza kwenzeka uhlale noThabo mhlawumbe engekho Malubanzi. Yebo siyahlala ngiyenzeka sihlala. Nihlalisana kanjani because understand ukuthi vele ugay and you straight nje. Awuhlangane into ezenzayo you good with that.
ngiyam-understanda. Awuyizonke futhi itabana ngithi. No, nanokuthi nje futhi phela kuke kwaba khona ukuthi yabona mhlawumbe isitabane ube naso impela kube seduze. Bese uyasibukisisa. Ukubukisisa kahle ukuthi kahle impilo kanjani. Bese uba curious, ufuna ukubona, explore ukuthi ukuthi kufila kanjani ukuba naso. Kube into kanjalo. So nje akukho engathi ngiyakuzonda. Uzona itabane. So wagcina usu explore ngayo, usuthola ukuthi bajabuliswa yini nani. Wagcina kwenzeka kanjalo ukuthi ngicina senikwazi ukuthi nijabulise. Lapho empeleni kunzima, lapho kuthanda ukuba nzima khona kahle. Kodwa ukhulume nje babalubanza nginalo. Phela isikhathi sokuthi ukhuluma iqiniso njengabantu babalubanzi ngoba phela akusekho ukuphindela ukujika kodwa isikhathi sokuthi ufuna ukuqheba manje isikhathi sokuthi ufuna iqiniso liphume. Isikhathi sokuthi iqiniso liphume ngoba. And yabo nje busungichazelile mina ngiya-understand ngeke ukuthi sometimes uyibuka impilo bese ufuna ukuyithola ukuthi benza kanjani labantu yini bajabulisayo. Mhlawumbe nawe wasuthi let me try it out kwase kwenzeka kanjalo. Hayi ngoba futhi nawe ukuthi uyawathanda abantu besilisa cha. Uziphi noma ubanzi kodwa kona kwenzeka ngoba ufuna ukuthi uyithole. Khona lapho noma lento lena beyinzima kangokuthi umalubanzi njengomuntu wami engimthandayo futhi engimisele kakhulu ngaye yabona bengayitshelanga kahle ukuthi kungenzeka kuze kube kanje. Hayi kuba njalo ukusizana nabantu abanjengabo abathuli kuhlobo. So nje angazi ukuthi ngizokhuluma ngisini naye umalubanzi kodwa ke ngiyacabanga ukuthi njengoba bengibizile mina kusho ukuthi yonke into kahle sekayikhulumile. Usekhulume konke. Mhlambe futhi khona ubufakazi anabo mhlambe anabo ifonini yabo. So mase kanjena ngingasho ukuthi khona kuke kwenzeka. Isikhathi nyana nje sithanda ukuba sidanyana. Okay, siyabonga iqiniso lakho but siyabonga kakhulu and asizile uzojaja thina sohlambululo soyenza inhlambuluko ukuze kubiyeke phambili kuzwane kahle ezumndeni. Uzizwa kanjani Malubanzi? Angazi mali ngithini. Olala ngibaba Lubanzi wena wenze afeni nomuntu oseceleni. Kahle nawe ungithanda. No, Malubanzi ayingoba ngakuthandi. Uyazi futhi nawe ukuthi ngiyakuthanda. Njengoba ukubona nje ukuthi ngizama kangakanani ukuthi ngivezele ukuthi ngikuthanda. Kahle la lento lena uqala kwakhona ngokuthi angimisele ukuthi mhlambe masiphuma la noma masisuka la kube khona ungazwani phakathi kwami nawe kakhulukazi. So ngizocela nje ukuveza ukusuka kwakhona. Lento lena isuke nami bengayitshela ukuthi kahle kungaba into ngaphinde ngiyenzeke noma iqhubeke kuze kufike uma sikufike la. Malubanzi njengoba nawe wazi ukuthi noma ukhumbula ngelinye ilanga khona la mhlambe uje first time ngiqala ukuthi mina ngithi ngisafisa ukuthi wengithi kancane la kuSimthungu so waxuma wageleka okwenzeka lonto leyo just ukuthi ngiyifisa nje ukuthi wengizwe nami lapho ngiexperience lapho kanti kwenzeka nje khona usibali so lento sayixoxa naye angazi wenze kanjani sixoxa kwaze kuhamba kwaze wafika lapho so ngiyaxolisa kakhulu Malubanzi. Angithi ngakubuza ngaleyo day ukuthi uyithatha phi lento osungenzisa yona because angiyazi akazi wangenzisa yona angeke ngivume ungenzisa into engayazi ngaze ngafanekisa ngosisi wami ngathi mina hayibo awusisi wami abenze into efana naleyo wena uhlangana naphi nento kanjalo wathi wona hayi buyidlalele ilapho ke engixolisa khona nje ukahlahle into enza ukuthi kuze kugcine kwenzeka lento nosibari kahle yiyo le nto le engazi nami ukuthi kahle ngempela yini le experience le ngayithi ngiyayifisa kodwa yiyo lena kahle ukuyiyona le kanti usibari umuntu wesitabane esinayi lana so
Ngiyaxolisa nje kakhulu mayingane zami, angazi ngathini, ngiyafisa ukuthi sihlale nje phansi noma sesingasendlini ngizama ukwenza uxolo. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyafisa ukuthi idlule na wena futhi lento lena, ngiyazi ukuthi ubuhlungu and kufanele. Nginombuzo mina babalubanzi, ngoba usuzwile ukuthi kunjani ngala, so cabangani, usafuna uqhubeka, usu-right, usu-satisfied nge-experience yalapha? Yeah, lapho no sengi-right. Awusafisi ukwenza futhi? Hayi, angisafisi kangangokuthi ngiyaxolisa. Kangangokuthi okunye uMakalubanzi njengoba ngisho nje ukuthi sengivelile ekhaya kubo. So okwamanje ngisanenkinga ukuthi angazi ukuthi mhlambe uma sesikhuluma sesikhaya endlini kuzoba kanjani. So angeke ngisakwazi ukuthi ngifise ukuthi ngiphinde ngiqhubeke nalapho ngoba because ngi-right nakuyena. So kuba katholanga musangaqhubeka? Ngingasho ukuthi bekusazokwenzeka. Mhlambe ngaleyo kusazokwenzeka nobani ke babona ngizoba phela mina bengisakwazi ukuba ngize la kule show nje ngoba bese ngibonisa kahle lento esisiyenzayo mina nawe i-wrong. So mhlawumbe uzoqhubeka nabanye ke abasaceleni, hayi mina. Wena into enzo kambe ukuthi lokho uzongasathanda ngizoconfessa nje ngoba usudabula usisi wakho. Singayibona Usuthi kahle manje. Ngisholo ukuthi like I'm sorry but I mean because when ngithi waqala wamsejuice ubhuti, so manje usu-satisfied, usu-right ngayo, usufunda uqhubekela phambili, or is it because you're feeling guilty of ukuthi yena ubetray usisi wakhe endlini? Yeah, ngifeel guilty ukuthi ngibetray usisi wami endlini. Angazi Malubanzi mfethu, ngiyabona uyakhala, but ngifuna ukwazi ukuthi wethu from here, how do you feel about, but you said awazi ukuthi ufila kanjani, but uyamthanda vele obvious. Ngizafuna ngichazele ukuthi mina kahle usangithanda noma awungithandi ngoba uwenza lento obuyenza, because lento obuyenza kukhomisa ukuthi awungithandi. Awukwazi ukuthi ungalala nosisi wami ubungithanda kanjani? Yini le mina engakwenza yona ongayenzi Ushilo ukuthi usimthungu. Oh, wena udinga usimthuka kahle kahle. Mase ufuna u-explore like, you know, kube mnandi endlini. Oh, kuzoba mnandi mangithi mina qhubeka nosimthu wakho, ungiyeke mina noSim 1. Ngoba shothi uSim 1 awuconnect. I know mama. Uyayicabangela ingane. I know mama, kahle lana ngicela ukuxolisa nje kakhulu. I-relationship yethu ingaphazamiseki. Kuyiphutha elikhulu ke ngikwenza. Uyiphazamisile nje. Still uyiphazamisile kuyafana. Bathi uyiphazamisile wena. Ukuba akangitshelanga ubhuti wami, wena buzoqhubeka wenze lento obuyenza ngithi ngoba uya-enjoya wena ngithi. No, angeve ngoba nakho ngi-enjoy. Kusho ukuthi ngase ngigcina senginokusabela ukuthi uzokuveza kuwena. Ngezinye indlela zokukhuluma angangimuzwa mangabe sisuke sixoxa. So ngitshela ukuthi maybe naye uya-enjoya, so mangabe sekuthi mina sengiyambaleka uzokugijima azokutshela wena. So okunye ubegcine kwenza ukuthi iqhubeke kuze kugcine sekuthatheka lesikhathi lesi sigama. Ngiyakuthola ke. Yeah. Sometimes yenzeka leyo nto wethaba ukuthi ube nefiye unqena ukuyibeka ngoba mhlawumbe uzosuyayibeka kuwena bese vele uyisebenzise against him. So yena wase decide ukuthi angakusho ngoba esabela ukuthi wena ungenzeka ukuthi ugcina uhamba umceba kanti wena uzophinda ubuye uzoyiceba. Yeah, kunjalo. But guys, we need to find indlela eyaphambili kulesi simo. Okay, let's phume kuBabalubanzi. How do you feel ngosisi wakho ke manje at this point, like right now? Ukephi kusavalekile amadlebe yonke indawo kusazothatha isikhathi but eventually vele because nabandawona. So sisihamba ngeke ngithatha sonke isikhathi usidingayo, but kodwa mina kuba sengibhodlile into ngayigolile kaso yabo njengamanje kunomtholo nje owehlile kumina amahlomba. Ngiyazi vele ukuthi ngeke usixolelane mina nawe manje, ngeke ungixolele manje, but kodwa
because ngikhiphe into ebengifuna ukuyikhipha kumina ngaphakathi, so I kind of feel like I think ngiba right. Okusho ukuthi ngoba uwehlisa kwakho amahlombe kumele uze kwawama ngithi. Sure. So ukhathele lento obuyenza. Akunjalo. Kunjani mangakho njalo? Njengoba bese ngiyichazile zokuthi kahle hle into ebengiyidinga bengifuna ukuthi ngikhiphe lento engakumina ngaphakathi. Cha nina noma uthiwa ngithi beniyicabangela nodwa. Ningangicabangeli mina. Beniyicabangela nodwa ngithi sihlele egcekeni eli1. Shuthi besihlekisana nje kanti hayi ehlineleni igcinile. Ngiqhubeke mina ngihleke. Ngicela uthole bandla indlela ukuthi ukwazi ukungixolela. Uthola nje indlela ukwazi ukungixolela mntaka ngiyaqolisa kakhulu. I'm so sorry my sister. Ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi nithole ocwepheshe yabonisa ukululekwa kancane nobathathu. Because ukuba selfish kwakho udeme lokhuzana ulimaza usisi wakho. And ukuba selfish kwakho nawo babalubanzi uhlukumeze umuntu omthanda inhliziyo yakho yonke njengoba uchaza. So noba uthi nibe selfish la nacabanga into egcina lakho zongakwazi ukuexplore somewhere else uthola abangani bathabo. You understand? Even if ukuthu uthabo wayekusejusa kodwa kufanele nikhumbuzane ukuthi ayingeke. Ngesikwazi ukuhlukumeza umuntu innocent kangaka ubona umendo ndiyazi amantombazane engizima kanjani ukuthola umendo. Amantombazane bese umendo it's a serious achievement. So umuntu mesathola umuntu ozovela kubo uhleli with pride ukuthi kunomuntu babo ingane zami nongikhokhelile only to find out ukuthi the same person okwenza ukuthi ujabule uphinde futhi akuhlukumeza on the side engaqondile ngoba ekhungwe ini injabulo. Iyona into engizoyisho leyo ukuthi ngikhunga nivele naba overwhelmed by this whole thing, and then I'm happy ukuthi uthathe isinqumo sokuthi uthi stop manje. Yabo. Ngiyabonga kakhulu for that. Ngiyabonga futhi nawe ukuthi ube indoda babo kulivula imiqiniso lakho kodwa ungabisa explore manje awuqhubeke nonkosikazi wakho. So right ayithi usukuthola izimo kunjani. But take the step awuthe ukuba ubanja ngomusazoqhubeka. Angikho ke kodwa ngigrabheli ngale nkulumo yami. No. Sengisho ukuthi mhlambe ngoba bekade into ebizongenza ngiqhubeke ingoba bengizosaba ukuthi yena uzokhuluma ngawengane. Hayi manje sevele wakhuluma awuzona umthola indlela njengendoda ke nawe ukuthi ulungise isimo la uma wengane. Angazi kodwa usinzophila inhlala kanjani ngiyafisa if it's possible malubanzi ubaba lubanzi umtholile indawo yakhe. Yabo lento ukuthatha umuntu wakho uzomletha endlini ngiyafisa ukuthi abantu bayi-understand ukuthi inzima kakhulu as much as nitsweni igazi kodwa abantu bese bekhulila ukwazi ukuba control indlela abacabanga ngayo nemizwa yabo eziwayo. You understand? Inabo umngozi because even if it was not your sister egame kuyintombazane kuhlezi kunomngozi nje ukuthatha umuntu wangaphandle uzombeka egcekeni. Yabo ngcono bavele bephuma ukuze nawe ukhuleke kini angithi nawe ukhuleke kini kube wena ohambayo nezingane nikubabo ingane. But ngiyathemba ukuthi ama therapist azokwazi ukuthi akusize malubanzezo ukwazi ukuheala and forgive yourself ngoba wenza ngalutho uyixolele nje ungazi ube hard on yourself ungenza ngalutho. Uyixolele nje uthi mengazi mengithanda umuntu kwenzeka kanje nosisi wami futhi ngisamthanda aphela udlelwane kodwa uya kanjani phambili with your relationship regardless of yonke into esiyenzekile. Ngiyabonga sandwa sami, I'm so sorry. Siyabonga futhi ngiphinde ngibonge. Hopefully indlela yaphambili izokwazi ukuthi nikhulumisane. Ngiyazi it's not going to be easy kwamanje Thabo. Kancane one step at a time and kuzobe khona ne counseling involved. I think nayo izodlala indima enkulu ekutheni nomndeni usheshe ukwazi ukudlula kulesimo. Yonke ke imindeni inenkinga zakhona bemalubanzi. Ngiyazi ukuthi njengamanje isimo uma usibuka isimo sakho wonke umuntu I'm telling you wonke umuntu uthi mebuka into abhekene nayo acabanga ukuthi nje it's end of the world kanti wonke umuntu ungasihamba lalela isitori somunye umuntu ungavela uthi we hayi ngeke inkinga zami imncane. So ngifisa ukuthi ungacabanga kakhulu kodwa nje allow yourself ukuthi udlule uprocess yonke lento and then one step at a time uzoheal uphinde udlule. If you still wanna marry this guy uqhubeke ushade naye nezingane zibe nobaba wabeduzane kube mnandi emndenini but ungalebi ihlanganisa lento ayihlangani yeso. Hayi sokhuluma endlela. Siyabonga ningalimazani ningashayani
Kodwa-ke ngoba ochwepheshe bazobe bekhona ngicathi soba right. Uyayizwela-ke nawe mbukeli we-Black Life TV uDaba uThabo ufike wacela usizo ukuthi sikwazi ukuthi sibize usisi wakhe ahlambuluke kuyena and explain ukuthi yena kwenzakalani endlini engekho mekuthi akusemsebenzini yena benobhuti owusibaru wakhe baye bathole ukuyijabulisa noSibari ufike waconfess ukuthi hayi ukwenzile lokho kodwa ngesizathu sokuthi ufuna uku-explore yabo ukuthi how kufila kanjani ukushaya lapha na ku-Sim 2. However mesengasafuni nayo kodwa into ade imvimbili kubo ukuthi usaba ukuthi uThabo angayenzeka ukuthi hambe usisi wakhe kanti cha uThabo uzomtshela nje usisi wakhe regardless whether uyamcela ukuthi bayeke noma akamcela uzomtshela nje bese vele wazoyibeka la eThebeni right here on Black Life TV. Kodwa ke thina ke Black Life TV la sikwazi ukufika khona ila iphelile indaba yethu indawo yethu ke la ngokuthi si provide ngochwepheshe going forward and understand please if unomuntu othanana naye ukhumbule lo muntu othana naye umthole esekhulile noma kuthiwa umthole na 15 niyo 15 high school sweetheart musa ukumletha kosisi bakho ngoba sihle sinenkinga ukuthi usisi wami uthanda indoda yami ngoba vele phela babona bona bandawonye make sure ukuthi uhlala emzini wakho abantu bavakashe baphinde bahambe. Mina uMlangeni Magasela ngibonga kakhulu for your time. Thank you so much again for watching this episode till the end. Make sure you do the right thing. Usubscribe echomi. Just press subscribe. Kuzoba lula kakhulu ukuthi lo hlelo hleze liqhubeka sonke sihleze si right. Sikwazi futhi ukusizakala ngisho noma sithwase semakhaya. Nginthanda iparty sengihambe. Is the Black Life TV?